Iqolo singakophanda. Popayi mfethu, cela ungayiperform lento yakho ngikho ready for ukuhlekwa mina. Mhloko ba, iklasi mfethu lokho lithi uyambona ngufona enza umsangano. Kanti ungiyeka mfethu. Mfethu ngikucaca ungayiperform into lena. Mfethu noma ungangibuka mfethu ungayiperform into yakho kodwa sizoxabana. Pheze noma isixabane phela kusaphela mina. Okay, iperform yakho ngizobona izoyenzakalani. Ngiyangihlanyela la ngizoperforma mina. Sengipractice kangaka ngingaperform. Ngiyangihlanyela lo. Ake. Amanda mfethu, ungiveze nge-toilet. Okay. Ayisuka, wow, ngiyamthanda. Ubuhle bakhe buyangichaza. Ayisuka, wow, ngiyamthanda. Amanda. Ngathi ngizoyehla nje lento yokuhamba nani nonomtha, unomtha menza kanje. We unjalo-ke loyo uyibhosa sidalwa nje. Hayi ngeke mina bandla ngeke ngikwazi. Hayi, mali ubekezele-ke sisi. Hayi ngeke. Uphi uZinhle vele? Angimazi yazi. Hayi ngathi kumele niqhubeke nihambe noZinhle ngoba mina ngeke ngikwazi. Ngcono ngizofika nje kunini. Ngiyakuzwa-ke. Hayi asijike bengifuna ukukhuluma nawe bengaphisi ukuyochama. Yazi mina sengiphisile. Asale sesihamba. Ilanga lishoni manginawe kuhlala kukhanya. Awu. Inyosi mfethu, manje awusho ngesenze lutho-ke nje lapha phambili. Eish. Singenza nje mfethu ma-TikTok esikwenzayo. Angazi mfethu, mina azi kushumayela nje kuphela empilweni yami. We hayi ngeke baba sisingama singenzile ukuthi nokuthi ushumayele la. Awu mfethu, angishongo ukuthi ngifuna ukushumayela, bengisho nje ukuthi ikona engikwaziyo kuphela. Oh oh. Indaba wena mfethu vele ungenzi lo mculo wakho wakudala lo lokukhuluma. Cela ukukhuluma. Ushiya rap? Ya, urap hey. Oh ya, yazi bese ngikhohliwe nkabi yami. Ayingcono kona mfethu kunokulo ushumayela la. Ya ya, mfethu manje senze njani ngoba phela isanda yikho lesikoleni. Oh, mina ngizoshaya idesk wena uzorapha. We, hayi ngeke ke baba, hayi baba. Ngifuna ibeat mina ungqo futhi khona ngizohliphula kuzwakale baba. Bazoyenze njani ngoba phela abanayo izipika esikoleni. Hayi yazini mfethu, ngizoya kusefe mfethu ngifike ngimcele ukuthi ngicela ukulanda ispeaker lapha ekhaya. Sona siphi usunaso? Hawu mfethu, ngizofike ngisibuleke lapho umalume ndodana kaNoba mfethu. Ah, kanti indodana nami ubincishana kanje. Hawu mfethu, ngizofike ngimgoqe lapha ngimdele negrenade ngiliphethe lesikoleni mfethu. Shosha uzokunika. Hawu mfethu uzonginika mfethu, irazo mfethu ibroke vele, iwumahlalele. Hayi usho usoboleka kuyena. Ya mfethu sizosiboleka kuyena, nami safuna ukulima engena usela ngizokhuluma naye. Ya. Kwamanje livutha amala. Sicuthe kuhamba kanjani? Sengidinwe yona manje. Cha ngidiniwe. Ish. Sicuthe ngiyaxolisa ukukhuluma nawe kanje ngolwehlanga ngangaqondile ukubona umoya. Cha ngiyawuzwa mfethu. Serious mfethu Sicuthe, nami ngangizama ukubonisa njengomjidi. Sikhukhula mfethu. Bengabi mina uxolisa mfethu ngokulaleli ngolwesihlanu ukuthi angingayi emzingelweni. Yabo kanti emzingelweni mfethu akuhambanga kahle. Hawu, kwenzakalani emzingelweni omkhulu? Ngakubona emithingini ngathi awukho right ayitsho ukuthi udinelwe mina. Angingadinelwe wena mngani wami. Lapha emzingelweni ngawubona umzingelo omkhulu ukuthi uyabheda mfethu. Kwenzakalani kanti? Yabo mfethu amaphisi amadala, hlezi funa uyibonisa umadala mfethu. Yabo injami lemnyama yabamba umgqibelo. Zathi meziyixaka mfethu inyamazane zayibambela ngalesi ekusitheleni mfethu. Zithe mase ibuya eyami sicela igazi athi amaphisi akuyona injami ebambile mfethu. Hayi bo, kanti anjani amaphisi? Ish mfethu. Ngamanye amaphisi ethi angilwela mfethu. Asemakhuleni avela adonsa isibhamu mfethu. Hayi bo, kwase kuliwa phela lapho. Nagcina nenze njani? Agcine mfethu ngithi asiyeke le nto mfethu bayithathe inyamazane. Ngangeke ngifeme inyamazane. Katshana amaphisi engilutha aseseka mfethu. Hayi wenza kahle mfana. Into enzingaka ezibalekile ungafela inyamazane. Hayi bo, ibalulekile baba inyamazane nayo. Kangakanani uthi ungaze uyifele? Hayi bo. Ayibalulekile ukuthi ngingaze ngiyifele mfethu. Ngisho kona nje nami. Eh kodwa ncese mngani wami. Ngiyabonga mnganami. Khona enye into engangiphathi kahle. Yini leyo? Ushosho mfethu Anele asangifuni. Kanti khululeka ngile ngabe ukhuluma nayo Anele. Hayi bo. Wathini pho yena? Ugcine understandile kodwa naye. Yo. Angibuza ukuthi indaba ngayizeni mina. Ubuzile kodwa ngamgoqa nakhona. Shuthi sesi-right nje no-Anele mfethu. Seni right kwamanje nje ungaka kuyena. Ngiyabonga nkabi yami wangisiza. Ha. Nawe yazi ukuthi ngiyakuthanda. Hayi nakho-ke, nakho-ke hayi. Hayi kuyadlala mfethu. Awudla kanjani nje kanti wena? Hayi bengifuna ukubona udiniwe kancane. Hayi bese ngisho phela ukuthi uyile wena. Hayi. Ayibuzo obungihlanyelayo mfana. Yindaba vele amajita angabizani ngobhebi ngoba namantombazane abizani ngobhebi. Hayi bo ndoda. Uyasho na amantombazane. Ngeke ngizwe nje mina ngisuke ngibize ngobhebe. Hayi bo ngeke ndoda. Manje awusho nizoyenzani lapha phambili? Soyenzani? Mina mangazi mfana. Hayi okay mfethu hayi. Ngeke mina ngiye lapha ya. Hayi. Mina ngike ngiye. La mina nginethalente lokuzingela kuphela baba. Sure ntwana eh. Hayibo wadini wenzeni Popeye? Mfethu lo mjitha lona. Wenzeni? Cabanga ufuna ukuperforma mfethu. Performa, performani manje? Iy'nkondlo mfethu. Hayibo uPopeye kwazela kushaya inkondlo. Nami yona into ebengiyibuza yona leyo mfethu. Lo mjitha ufuna ungibonisa nabantu. Popeye sebashaya inkondlo. Practice-ile nje kodwa. Ya practice-ile ekhaya ekuseni mfethu. Kodwa lento ngizwe egazini mfethu umsangano. Eh, manje usho, uke wamlalela-ke? Mfethu angimzwanga phela mina nginasikhathi sokuganga. Ashushu mfethu, mhlawumbe uyayishaya nje omunye lento le. Hayi umsangano nje into apopayo. Ashushu mfethu, mhlawumbe ilona thalente lakhe le nto angayiphilisa ngayo. Akhathalenti la somathuba lo. Umuntu esimphike naye 13 years zonke akaze akhulume inkondlo. Bu namhlanje useyithanda. Somathuba ngempela lona. Shushu mfethu, phela ithalente akusiyona into emele ukhule uyithande ukuze kubonakale ukuthi ithalente lakho. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi akusiyona into eseduze nawe. Mhlawumbe khona la ize khona wayithanda. Hayi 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 Roto mfethu, nawe phela uyibona into engekho. Yabo le popayi nenkondlo ayikho nje. Awushushu mfethu, awumlalele kanye nje kanye. Nje angithembi mina lo mjitha mfethu. Asizongibonisa nezingane nje. Yes, asimyekeleni. Mayebheda somtshela yeka. Hayi hayi hayi. Hayi okay sobona ke. Upopayi sebashaya iy'nkondlo. Mhlawumbe umuntu uhleli nje nethalente akazi. Hayi ke sufuna ukufosa ke nawe. Hhayi mfethu angifosi ngizobe ngizama nje. Hayi nangokomunye usomathuba. Angiseyena usomathuba. Engalona ileli liphika ngoba phela akekho umuntu ongenalo ithalente. Ya akekho. Wathi fela kukhamba wena. Hey ayikho nje leyo. Ukwakha. Akekho umuntu onethalente lokwakha baba. Wena ulazi nje ithalente lakho. Ngiyalazi futhi sengibone kahle ukushaya inkondlo. Hayi ke yabona ukuthi usomathuba kanjani. Ukuba akayishaya inkondlo zakhe wena ngabe uthini ithalente lakho? Ngempela ya kuzobe ngathi ngiyakopela. Sekumele ngishintshe. Yashintsha ngempela mfana. Ngizoyenzani nje kodwa? Nganjani ngishaya ama-sign language? Yini manje le lento ekhuluma ngezandla? Eh, mfethu buka la. Hayi uthini manje ndoda? Awushushu mfethu. Hayi ndoda musungisanganela wena uthini? Awushushu mfethu. Buka lana. Hayi ngiye ndoda usho ngomlomo lento yakho. Awushushu mfethu awuzobhayiza. Lana ngithi ubaba omdala uhleli nengane encane bayadla. Hey msangano. Uyayishaya. Gcina umshayeleni ngempela undu. Bebiza bani ngentombazane? Wena nje uqale wambiza intombazane. Eh, vele uyintombazane yena. Ngobani indaba uthi omunye intombazane? Ngoba ngokwazi ukuthula le ndaba. Siplane into uyatshela wena. Hayi bakazange angitshele bengiyicabangela mina leya nto. Namanga wena. Cabanga imfihlo yethu. Namanga wena. Tshelile le ntombazane. Hayi bogcina ubiza omunye intombazane. Ngimbiza nganingi ngoba akakwazi ukuthula. Ihe, undu asafuna ukutshena. Anginandaba kanti ngiyamfuna yini mina? Asamfuni? Mengasamfuni nami angifuni. Cha, isho into yodwa asamfuni. Hayi ufuna ngithiwe ngithe. Mangasamfuni nami angifuni. Ngimtshela ukuthi asamfuni. Uzomtshela uhlanganaphi nathi ngizokufaka impama mina yazi. Hawu ungashawa manje uthe asamfuni nje wena. Ngeke ngikuthuma. Cha. Ehlisa ukuphapha ngoba khona kuzokuthusa. Indawo manje nimeleni la. Awusenza cha ukukhuluma nawe. Ya nithini? Senza cha ulanda speaker sekhaya. Speaker sokwenzani leso? Oh ayise ufuna ukuperform. Uperform performani? Lo mculo wakhe wokukhuluma. Imculo omuni loyo? Hip hop se. Ethi abazo Dan Kids se no Nasty C. Hayi bo, njengoba ufuna lo maskandi nje. Ah se uzozwa khona phela mase ngiphase. Okay, kuzohamba oyedwa ke. Hamba. Wena uzosala la, khona uzoshesha abuye lo. Cokushutha nawe mfethu musubuka ungaze udume ngoba uzophampa. Bazongibhedela wena. Athokoze ukuphinde ngime phambi kwenu class osukwini lanamhlanje. Ngibonge nje kakhulu ukuyimisela kwenu. Ngiyanibona nibahle, niyacwebezela nabo white nabo red. Kuhlotshiwe nje kuhle kuhle kuhle. Namhlanje na ke niyazi bakwethu into esizoyenza. Ngifuna ukubona amakhono namhlanje. Senginalo elilodwa ikhono elithe liyahamba liyabuya manje. Kuzobuya iDuncan elisha seyolanda system. Ngifuna ukubona abanye ke la kuthina ukuthi ke ubani osemgangathweni ophethe into ecokeme. Angazi ukuthi ukhona yena obehleli into ethize noma ubani. Ngiyanicela niphumele obala. Ngiyathemba ukuthi imali yami ikhokhiwe njalo. Imali yami yokuswenka ikhokhiwe. Ya. Sehla isambulo. Nazi izaga abantwana bakho. Fakani ipopola ekujuleni komqondo yenu. Niyifakele ibuko nale ndaba yokungena abafazi babafowenu ngoba iy'thukuthuku zendoda isuke ekujuleni kwenhliziyo yayo. Yingakho induku ibuya ngoba ngazi angazi ukuthi isinto esinjani sona lesi. Ukuvusa imizi yobaba sekusho ukubulala imilo zabesifazane abaganile. Ngiyasola lento yafika nedlozi elibi. Nibafakele ibuko nalaba abafika bezonisiza ey'ndimeni zobuciko ngoba abanye bafika sebedeka itafula idili elingakukhiphi endlaleni ibona labo izitha zenu nibabona beziqumama bengaka igazi labantu abasha abafunde bagogoda emabhunwini komhobholo abanendaba nayo nobuciko bakho sekushintsha umhlaba banendaba nemali uma beqeda ngawe bayakukhafulela buza mina ngiyabazi izulu bakuthintisa lona ngezandla umhlaba uhamba phezu kwawo njengegodi egoli siyesaba base babulala amaciko uma bebulala ubuciko basemzansi ngoba bukho ubuciko ngaphandle kweciko manje wena uwabulala kanjani-ke pho amaciko nifakele ibuko nale ndaba ngoba kusasa kusase kungasekho izingoma ezikazilalela kodwa sekukhona izingoma ezikazincamela uphinde ubhale futhi cofu. Class sengibonile la akumakhono akumakhono kuyafiwa. Njengamanje ngizocela ke samukele umnikazi wale speaker. Shuthi inkulu into azoyilanda ulande ngisho isystem. Ngicela ke samukele ke ivukane lethu elisha elisakhula la kweze hip hop, iDuncan elisha. Indaba manje amaphepha wani? Sir, ngenza ukuthi ngiyifile kahle sir. Pho iphepha? Ngenze microphone sir. Oh. One two one two one two one two. Ya iyasebenza le. Okay. So bafethu akukwazi ukuthi ngathi ngicula bafethu ngishaye ihlombe ngiphinde ngisine. Nyosi first acingiqale le ngoma. Okay. Abe ngibona uthando kuwe, abe ngibona injabulo, abe ngibona umshado, kanti wena uzongikhetha. Abe ngibona uthando, abe ngibona injabulo, abe ngibona umshado, kanti wena uzongikhetha. Abe ngibona uthando kuwe, abe ngibona injabulo, abe ngibona umshado, kanti wena uzongikhetha. Check, lalela, awu, iye ex yami, bhalela wena le ncwadi, wena owadlala ngami. Ngithi siyathandana, ungifake emathandweni, wangishiya ngingedwa. Manje sengiyakhala ngazi ngizothuliswa ubani. Inhliziyo yami iyopha, igobhoza igazi. Mangicabanga ngawe vele ukuthi angithi anqazi. Ngiyazonda loluya suku engaqala ukubona ngalo, ngoba ngabe anginanzondo manje ngabe nginokuthula. Ngize ngithi ngiyakuthanda nje ngempela ngixakwe yini. Ngifake esilingweni ngithanda umuntu ongenathando. Yeyi ukuhamba ukubona, kukhule ngakubona. Thanda umuntu ongenathando yena efuna imali. Ngize ngibone umshado kanti yena udlala ngami, akanathando. Kanti yini uthando? Kanti yini uthando? Abe ngibona uthando kuwe, abe ngibona injabulo, abe ngibona umshado, kanti wena uzongikhetha. Abe ngibona uthando, abe ngibona injabulo, abe ngibona umshado, Hawu Ndu, kade ngikumemeza kanti ula? Yini ufunani? Angifuni uzohlala nawe Ndu. Hayi mina ngifuna uzohlala nawe. Ngobani? Ngikhathele ugcina wena. Sengenzeni manje mina mnganami? Ushilo ugcina ukuthi uzoshaya inkondlo phambili futhi uzongoba ngoba ngikaze mina kutshela. Hawu Ndu, bengithi ngiyayigesela mina ngidwisa umkhondo ngoba ufice sikhuluma ngaye. Namanga enza njengoba bafuna ngiqhatha nogcina hawu. Bengizothi ngikenzelani-ke lokho? Angazi awu nangu nje okwenzile. Bengazi ngempela ukuthi ngizoshaya inkondlo phambili qondanile. Hayi ngikukholwa mina. Serious Ndu, ngiyaxolisa kodwa. Uxolisanani pho? Ngixolisela ukuthi ngiqhathe nogcina nje. Kafa uxolisa usengishaya ngishayile ngekusashintsha lokho. Ncese Ndu mfethu, kodwa mina uphela yabo. Ngophela vele ngendlela ugcina mina. Ungitsheneke bese uyakhona khona ngizokusiza. Hawu Nosipho ngcono ngahlangana yazi bengithi ngiyakini. Wenzani ekhaya? Hawu bengithi ngize kuwena. Okay. Okay, right. Ya mfethu ngiright wena? Hayi ngi-right mfethu. Eyi mfethu asibuyele esikoleni. Yini? Uzongibhedela ngingisabhada nje mina lapho. Mfethu awukahle mfethu, hayi mina mfethu ngikhathele phela ukuhlala ekhaya. Yini xa kuhlala kini? Eyi mfethu kuningi nje mfethu eyi. Yini ndaba nto? Lapha ekhaya bangigadisa ingane yambali and futhi sekufana nokuthi eyami. And futhi nje ngikhathele bangithuma njalo. Awu kanti ukhathazwa into elula njena? Mfethu ilula kuwena mina nje kunesicefe wakutetenyelwa ingane mfethu. Hayi mina ngibuyele esikoleni ngempela. Hayi buyela nje mina ngisayi lapho. Cha mama awukahle sibuyele phela. Hayi bo ngiyofunda netakalani. Hawu mfethu ayiqinisela amehlo leziya zinto mfethu siyitshela ukuthi sibadala kunazo. Wi hayi bo ngisaphindeli nje mina lapho. Awu okay kodwa mina ngiyabuyela ke khona. Okay. Yeah. Kodwa mhlambe sengizoza ngozonichecka futhi nakhona mase ngibhorekile. Hayi alright ubuya vele. Bengesitolo angcobo. Alright asale sisitshela nawe ke. Okay. Yeah. Gazi ngizoshona phi mangilahlwa nguwe okwamanje lifutha amalangabi. Sawubona malume. Awu hey hayi mshana unjani? Ngiyaphila. Sicela usizo lakho phela malume. Ehhe, ufuna kusizwe ngani mshana? Malume sicela ungene lapha esikoleni uyongibela umzali wami because ngaxoshwa esikoleni manje uthiwa ngibuye nomzali manje umalume akafuni ungena esikoleni. Njoba umzali. Yebo malume. Yini wenzeni wena mshana ukuze ngikuyele esikoleni nje? Kwaba khona ukugeja kancane obakhona mesimgabhazi wathi uthiwa ngibuye nomzali. Ngigetshana lothisha abashana. Eyi imake ehe. Singanini khona? Bengicela ukuthi kube namhlanje noma ikusasa malume ngezwa kuwena. Eyi ma eyi. Ayi ngeke kusasa kukwazi ukuthi ngoba kusasa kunetoho engilitholile ngalo macela ufuna ngimcentele igceke. Ngimphushele nobhici. Ayindaba singeke vele siye khona manje. Ana lapha inkinga mami kube ngisiza. Hayi ke futhi wena mshana awuvele wezenjani asishone khona. Mama uzohamba unjena pho? Hayi cha manje ngizogijima ngogqoka uniform. Oho hayi akuphuthuma ke mshana wami uyogqoka uniform. Engiba kakhulu mali manje usho ngizokufica ke. Hayi ngisalana esitolo mina kaNgcobo uzongifica khona nje uzongifica ngishayela izinto zami. Nawe ungiphathele phela mshana imali yejuba nawe noma ku50 kanjani. Phatha imali yejuba nembozo ehe. Kwazi ukuthi nami ngithola kancane. Engiba kakhulu manje. Azophuthuma mshana. Ayisuka wow ngiyamthanda ubuhle bakhe buyangichaza. Ayisuka wow ngiyamthanda ubuhle bakhe buyangichaza. Ushaya ngobuhle bakudala isikhathi sineseke senkonjana bathi ngiyaqala ukukuthanda ngibona selivutha amalanga. Juba lam juba lam manje ngibeleka nejuba lam. Juba lam juba lam manje ngibeleka nejuba lam. Ayingeke abavele thina basiyeke. Ayingeke. Hawu. Sawubona bhuti. Yebo njani njani thisha? Ngiyaphila kunjani? Ha sikhona nathi. Ngilethe nangu umshana wami la bekuthiwa kubuya nomzali manje ngisafuna ukuzwa ukuthi yini inkinga udaba lithini udaba lakhe. Umshana wakho lo? Umshana wami lo. Yeyisa lo mfana lo. Yeyisa lo wathi mina ngiyena uthisha lo mfana lo. Cabanga ngi-admin, admin mina ngine-qualification asangiyena uthisha lo mfana lo. Yeyisa lo mfana lo. Ncoma uxoshiwe. Akuyadelela kumfana lokho. Yeyisa lo. Kodwa phela ke ayi nawe ungaphela ngoba letha phela uthisha ngempela ngikhuluma nawe usiye uthisha letha phela ngikhulumele udaba lolu ngitshahile ngitshaka ophuza laphana. Ngiyafana. Buyangichaza yeah. Ngiyaphila kodwa thisha. Hayi siyaphila kakhulu. Siyaphila kakhulu. Yeah, nazo. Eh ngilethe ngilethe nangu umshana wami la. Hayi siya siyanamukela kakhulu esikoleni kaGegwe. Eh mina nguSedlomo. Eh ngiyajabula ukukwazi eh, Mr Shange. Ah Mr Shange. Eh Mr Shange angithi phela uphilani wakaShange. Oh ah umshana wami. Umshana wami we sengithi Nansi ke indaba la esikubizele yona. Eh umshana wakho lo uphilani. Into ayenzayo lesikoleni akahloniphi othisha. Ingane zesikole angazi ukuthi uyiphathisa okwani. Sibuhlungu kakhulu siyisikole. So size sabiza abantu abavela ngaphandle i-organization ukuthi bazomluleka ngoba siyabona ukuthi thina sekusehlule. So njengoba wazi ukuthi abantwana bashawa lesikoleni. Indlela yokuthi sibaqondise ukuthi sibakhiphele ngaphandle kwesango. So manje ileyo nto ke sizokhuluma ngayo ukuthi senze njani thina njengothisha ngoba usesehlule phela. Eh kodwa uyabona ukuthi amalungelo alibulele izwe thisha. Uyabona lithisha ukuthi amalungelo alibulele izwe. Ukube niyayishaya le ngane ngaba zenzi le nonsense ezenzayo. Cha phela angithi manje lento esiyikhulumayo la ukuthi abashawa and umthetho loyo. Senze njani ke mina ngifuna ukuzwa njengomzali ukuthi senze njani ngoba nangu umfundi usehlule thina. Kodwa ngithi so so ithini le ndaba phela imfundo ibaluleke bathi bathi imfundo isikhiye. Bathi isikhiye imfundo. Manje uma engasafundi kuzothiwani? Kuzothiwani ngampela? Thisha kodwa singakhulumisana njengamadoda phela nawe uyindoda nami ngiyindoda. Nawe uney'ngane nami nginey'ngane uyabo. Umshana wami lona uma uma exoshwa kodwa nizothi uzoba yini? Uzoba yiphala? Cha kodwa phela manje senze njani ke thina siyisikole? Thisha awumzweleni kodwa kodwa kuthi akubhabaze lokho. Wena hayi ungamshaya. Uhlubela lo thisha wena. Ungamshaya. Doda. Ungamshaya. Kwangigcina lokho. Yebo kona sizosho ukuthi sizosho nje baba ukuthi amalungelo yebo asiphazamise kakhulu ukufundisa njengothisha. So nathi ke isinqumo esiphuma naso ukuthi simhlalise ekhaya umfana ngoba phela uyasixaka. Yazi ngizomvula ushukela. Kodwa ke manje ngoba phela sesiyakhuluma njengomzali thi umzali. Ehhe asikhulumisana njengamadoda. Mawukhuluma uthi kufanele ukuthi umfana simbeke isandla. Isandla kusho mina mina ngumzali kuye. Hayi angiphiki mina. Ngakwenza nje lokho. Kushaya lokho. Into ebengiyifisa. Kushaya uma kuthi kuyakuhlula kuse la. La ngivela mina kushaya ngamavele emali uma kuthi kuyakuhlula la ngoswazi. Philani. Angithi uyazi ukuthi kuthiwani? Zokumbahluka othisha. Meke ngazobikelwa inkinga yakho. Lokumura. Shaya thisha umshaya. Ngizokukhahlela nje. Khambulale umshaya bulale. Ayithezwani. Ngizokuxolela. Kodwa uze wazi baba ukuthi next time mekuthiwa siyakubiza la esikoleni uzobe sizovalelisa. Ngibonga ngibonga kakhulu ndoda yamadoda. Uyabona ngoba umxolelile usize mina. Usize mina yazi nje. Yebo. Ngizokushaya lokhu, ngizokubulala ngenduku lokhu, ngizokubulala ngenduku lokhu. Kuhlobo othisha. Ungakwenza ekhaya hayi. Asamba asamba. Hayi hayi umphile uzosala namhlanje. Uzombona ntambama. Angizokubona thisha. Yebo siyabonga kakhulu. Hey. Suka. Phinde nje uhlupho othisha. Obuzwile. Hambe kahle kakhulu ke eShaka. Bonga bonga mina Dumakude. Eklasini wena.